ufeziwe wagebisa ikhanda wafa. Hallelujah. Verse 30. Cela ungiphindele mama. Wathi ukuba uJesu ewamukele uVinika wathi ufeziwe wagebisa ikhanda wafa. Cela ukhuleke mama wami egameni kaJesu. Baba egameni likaJesu izwi lakho linamandla. Baba wethu ingcwele emini khuluma ngalo. uNkulunkulu wethu usakhe usiqondise ngalo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Sizwile bazalwane amazwi asefundiwa u5 sisezwini les6 egameni likaJesu. Kunento ke bazalwane ebengihleka nje ebilikishiwe kuthiwa lento yesiGreek othi uzoyisho ngephasika iye. Ngixolele bazalwane mina ngenxa yokuthi lelizwi leli alishiwo ngesiZulu, alishiwo ngeEnglish, kodwa lashiwo ngesiGreek okuyigama elithi tetelestai. Hallelujah. Hallelujah. So Jesus didn't aphuza uVinika wayesethi it is finished. Sesiyatranslateelwa nje bazalwane kodwa uJesu wathi tetelestai. Uma belichaza leli gama lesiGreek elithi tetelestai libhalwe malichazwa lishiwo in a perfect tense. Okuthi i-perfect tense i-tense ekhuluma ngento eyenzekile, ikhuluma ngento eyenzeka manje, bese ikhuluma ngento ezoqhubeka yenzeke. Hallelujah. Amen. Now ukudalwa komuntu, the original plan yokudala komuntu, uNkulunkulu uma ekhuluma noJesu uthi asenze umuntu abe umfanekiso wethu, asifunze ebese eyabusa. Now makufika inyoka kwi-Eden uzosusa umuntu ekubuseni, uzosusa umuntu ekufunzeni uNkulunkulu. Now uJesu masesebonile ukuthi sekwenzekile konke ayezokwenza emhlabeni uthi it is finished, uthi kuphelelisiwe. Tetelestai okungukuthi sekufezekile. Now uma sibuka bazalwane, uma sibuka the context yokuthi it is finished, kusho ukuthi uma belisebenzisa kwisiGreek kusho ukuthi isikwelete kade sikhona sihleli. Beyosithi encwadini yeyikwelete abayithatha umuntu asekhokhile, abayithatha bayocima. Kusho ukuthi uJesu uyaphila nje emhlabeni, uphila under debt. Kusho ukuthi uJesu uyashumayela nje, akashumayeli ngelungelo eliphelele, ushumayela under debt. Uphilisa abantu uJesu, ubephilisa under debt. Uyamlafula khona kuJohane, ufika uJohane uyambhabhadisa. uJohane no, phela ngabe wona mbhabhadisa, uthi uJesu wenze ukuze kugcwaliseke umbhalo. uJohane usonjalo, because ye-andisikweleti angizele mina la, ngizele umuntu. Yebo mina njengoNkulunkulu awufanele ukungibhabhadisa, kodwa inkinga yami njengila angizelanga mina, ngizele umuntu. Hallelujah. The original plan eyayizelwe uJesu permanent wazi ukuthi afezekisile. Now bazalwane thina singabantwana bakaKristu, singabantu beqembu, singabantu beqembu likaNkulunkulu, asikwazi uhamba singafiki la kufanele sifike khona ngoba singabantu beqembu. Asikwazi ungaqedi, asikwazi izinto singayiqedi ngoba singabantu beqembu. Abuthatha kuze kwakho uthi ngumuntu weqembu, Umuntu weqembu. ungumuntu weqembu. Ungabe nankinga, ungabe kulimaza endleleni. Hayi Jesu. Ukuthi kunanto ekumele igcwaliswe. Yebo. Ukuthi kuphelile. It is not a past tense, but it is a perfect tense. That means it's an ongoing thing. Siyaqhubeka siyaqeda. Noma ngabe yini usathana kuyiplanile, asiyeki. Ngoba siyazi ukuthi silandela indoda yaqeda, silandela indoda yathi bathathelele.
ukuthi nendawo esiya kuyona igama layo iparadise. Hallelujah. Inkinga yethu sihamba umsebenzi waqedwa. Awu hallelujah. Hallelujah. Umuntu owathekaniwe wenikazi uvinika wathi ngomile njengoba silana nje simisitande ingoba kunendoda yanqaba. Yebo, Jesu. Izinto ey'bonakalayo kodwa yanqanyela umphefumulo manje yayiqeda nomsebenzi ukuthi awungaphelele esiphambanweni njengoba simisitande la sizoqeda umsebenzi. Hallelujah. Hamba nendoda yaqeda. Awukwazi ukuyeka ukusindiswa ngoba le nsindiso okuye yaqeda. Awukwazi ukuyeka ukukholwa ngoba bekuhlebile into encane kangaka kunendoda eyasifika wathi ushokho wathi amandla anawo nawe wathi ukulete nginamandla nawe wathi no awunawo amandla nawe wasahamba sihamba nendoda bazalwane ezazi ukuthi ungubani sihamba nendoda nendoda eyiqonda manje uhamba ungayikona ngoba usembusweni kaNkulunkulu usembusweni kaKristu wena indaba yakho yaqedwa. Awukwazi ukusaba endleleni awukwazi ukuthuzwa ngabasebenzisi awukwazi ukuthuzwa yilingo Kodwa Jesu. waqedwa. Waqedwa. Awukwazi ukuyibukela phansi Waqedwa. awukwazi ukuyibukela phansi wena uhamba umsebenzi waqedwa. Hallelujah. Somulo yaqedwa manje awukwazi ukuhamba samuntukazana nje lalela funa ukutshela uba wasemkhosini wena uhamba umsebenzi waqedwa. Ufuna uphumela entandeni ubingelela makhelwane with pride uthi mina ngiyintokazi yakwethu mina ngiwumama kaNkulunkulu ngihamba umsebenzi waqedwa lensindiso engikuyo yaqedwa ayina-confusion ayinayi-confusion ngoba yaqedwa inesiqalo inesiphetho insindiso sikuyo yaqedwa wayebabaleka uJesu athi angifuni ukuqeda ingakho uma umuze ekhuleka entabeni athi inkosi inyama eyiphu athi kodwa umoya ulapho ngoba vele akazele yona inyama uzele umoya ukuthi uzoqeda manje bazalwane asikwazi ukuhamba ngenyama sihamba ngomoya. Ungavumelani nathi sihamba siya phambili sihamba sinesibindi ngoba sihamba umsebenzi waqedwa. Hallelujah. Muze uNkulunkulu kwenye indawo ekhuluma nesathane ethi wesathane lalela athi ngikuxoxele uke wayibheka inceku yami ukujoba ayisathane angimbelise athi ngakuthi ungibiyele sethi uNkulunkulu oright inkinga yami mina ngenza umsebenzi ophelile angiwenzi uhafu wayisathi ngiyakuyekela hamba uyekele futhi ungawuthinti umoya wakho umoya wakho ngeke uthintwe ungasatshiswa izinto ey'ncane ungasatshiswa izimo ngoba into yakho yaqedwa. Hallelujah. Hallelujah. Awukwazi ukusaba awukwazi ukusaba uthi hawu nkosi yami ngizokwenza njani hamba wafaka leyo CV wena uhamba indlela eyaqedwa awu ngiyakusaba Aqedwa Jesu. awu bazothi bazothenga yini bazothi sengiyahlupheka awukwazi ukuphilela u-explainela manje ukuthi why are you doing this wena uhamba indlela eyaqedwa uhamba uyikhaza abantu abanga-understand yingakho ey'ntwana ey'ningi ujesu babembuza bona wayethi usho khona noma yethi Hallelujah. Hayi usho khona. uNkulunkulu wamyekela uSathane wamyekela wayidamzela kuJobe wafika wonke umuntu wakhuluma izambulo zakhe usuke usasenhlanteni uma usemhlabeni ungakabi senkingeni la wonke umuntu enesambulo ngawe usuke usenhlanteni uma usemhlabeni usenkolweni kaKristu bengakaprofethi ngesimo sakho zona zonke izimpi nezimo zokuthi wonini inkinga abantu aba-understand ukuthi zihamba into yaqedwa basho zonke izinto basho bonke ama-explanation nojesu bazi nojobe basho konke ngoba becabanga ukuthi bayamazi kanti le ndoda yaqeda umsebenzi ayi-understandeni
siwuqeda umsebenzi. Hallelujah. Selani njo. Hayi Nkosi uJesu. Uhambe ngathi uthwele isindiso. Leli gama elithi Tetelestai. Lisho ukuthi it's an ongoing thing. Thank you Ujesu Jesus. wayishole nto singabi khona. Ungangazenzi izono wazi wayishole kuJesu. Manje wayithwalisa ijongo. Ngoba naku ukhuleliwe so what? Uqala ngawe yini? Ngoba naku ujolile so what? Now you have to degrade yourself. Ngoba naku siyazi isono sakho. So what? So what? Yo. Siyaqhubeka siyaphambili. Asikwazi ukungena ensindisweni siphele ko-half. Ngoba kunemali awusenayo so what? When ikhona noma ayikho ayenzeli thina ayisenzeli lutho ayikwenzeli lutho. Ngoba wena uhamba umsebenzi owaqeda. Manje asikwazi ukubeka izinto zasemhlabeni ekungasenzeli lutho sibe sihamba umsebenzi owaqeda. We don't have to explain. Ukuthi usuyaziwa abantwana ukuthi uyahlupha uyashela njalo. So what? Lo msebenzi waqeda buku uyithathe ibe ngcono. Yingakho uJesu mayihlangana nowesifazane ethi hamba kungabe usona ngoba lento yayo it's an ongoing thing. Yo. Manje ukwazi ukuyibulalela into eyayizolo. Sasa okuzovela okunye. Mina ngiyayazi shame. Mina ngiyitholile ishame. Uma ukhuluma ngeshame into engiyaziyo. Kodwa kwakuthi ukuthi ngibheka uJesu engimlandelayo ukuthi he was saved. Ngiyabona lo Jesu ogqoke inamkeni mina. Mina ngikhuluma ngoJesu awayebonakala engagqokile the king himself. Manje who are you? Ukuthi ungathi ufuna ukulandela uJesu ungabiki ishame. Hawu abantu bazothini kwini ngoba kwena uhamba umsebenzi owaqeda. Manje ukuthi umuntu uthini ukwenzelani emsebenzini ofuna uthi omunye ngimqedile ibanga lami uzosho nini wena uthi uqedile ibanga Qedile ibanga lakho. ngoba lensindiso kumele uyihambe uyiqede. Yes. Uthi ngilihambile ibanga lami ngilimile ngafika to my destination. Manje wena inkinga awulibi unako ukuthi abantu bazothini. Hallelujah. Ngifuna uhambe wazi lo msebenzi waqeda. Hallelujah. Your debt has been paid. Ungasayibambela amaqhubu. Ungasayibambela amaqhubu. Vukugeza ube muhle. Uyithande uhamba ofesa amafuna ukufesa. Thenga amagwini udayise and be beautiful. But how lo sisuke ngangidayisa amagwini lo uhamba umsebenzi waqeda ubona ivision yakusasa yena. It's an ongoing thing, it's an ongoing thing le. Yes. Ayimi ndawonye. Ukuthi wazala ingane uphila ngenkolo nathatha leyo mali baqeda kodwa something hamba uyodayisa. Hallelujah. Umsebenzi waqeda wena usukuyidabukela usufuna ukuba udazukele uJesu wadabuka enough for you. Yes. Hallelujah. Sokuma uyithathe ukuthi washonelwa indoda washiwa indoda manje usuyotshela umsori ngalokho Nkosi yami. Uhamba umsebenzi waqeda. Wena uyinkosazana kini usembusweni la uyinkosazana ufuna ukasiphuma nabazalwane sihamba sizazi ukuthi ama-ambassadors sipresente umbuso wasekhaya. Amen. Manje sikwazi ukuhamba engazi ukuthi sihamba emhlabeni. Hallelujah. Sihamba sinevisa yethu yasezulwini sihamba